angazi umuntu ozoba live for no reason imina loyo because mina ngabe manje ngiyalala but decided ukuthi ngibe live ukuthi why I don't know because guys abundance usuku lami lumosheke guys not really ukuthi lumoshekile luvela emotional nje yo angazi guys wangaphela like I don't know vile nje usuku lami lamosheke indaba ngilokhu ngimoshekile because alimoshekanga ngivele nje ngaphatheka kabi ngivele ngaphatheka kabi mfunqamanga Sifana seso-right manje uma usho ngendaba yasesibhedlela guys kade ngaphuma lapho singaba right but nje guys usuku lami Nkosi yami luvelelwa emotional nje Nkosi yami yo uyaye kwi-camp yazwelonke le nakanjani ngiphakathi angizazi lezi nduna engiyithathaphi kuba ngiqomile angazi futhi angizoqoma nje angazi ngiyithathaphi manje amasho uvele ube ney'nduna nje ongazazi ubungahlangene ney'ndaba nabantu abaqomayo nokuqoma I mean ngijabulele ukukubona lo so now guys ngikhohlwe ibhedi yagogo wami and leyo nto ngiphula umoya guys yo ngiphula umoya umdolofia lapho ayibo guys come on ngingaphuza umdolofia mina for what wenzani vele umdolofia ukubhekelele khona futhi uyakuthanda usithanda sami ngiyabonga mfethu Mhleza yo bra ngiyabonga but nje guys I don't lie usuku lami ludlulela emotionally ngezwe inyembezi zigcwala amehlo I'm like flip kodwa ngikhohlwa kanjani lapho ngine-stress ngala ngaphezulu sosonke umdala uyakhehla on Sunday nginenkinga kabe mangisakwazi hayi bo mabheshe nawo lo msanko madlala oh love guys engaye ukuthengela ibhlosi yaseClicks iyabiza mina ngizona isikhweli cela ungixoxela phela ihlaya uyasezulwini ngambloka mengimbloka angazi ukuthi kwakwenze njani ngimbloke shuthi I think konke eyenzeka nje it's either konke ayisho noma konke eyenzeka engayibona ngayithanda na decide ukuthi you know what ngiyambloka and inkinga yami-ke bese lokho ngibuza abantu ukuthi hayibo esezulwini washonaphi yabo washonaphi hayibo kanti umuntu ngambloka sengikhohliwe yazi till today ngizama ukucabanga ukuthi konje kwenzakalani ngize ngimbloke kwenzakalani
shame. Cha shame. Hayi bandla. Ngiyambloka nje. Ngiyambloka. Nayithanda izipho zami badlali. Nginibonisa izinto right. At least konke right enginayo, yabo. Leso sona hawu. Musuku ngishwabulela phela kodwa ngangeke ngivele ngibloke nje kodwa kusalayo. Ngimile lapho ngangeke. Ngivele ngivuke ekseni. Hawu ngiyabonga ndoda. Ngangeke khona nje into eyenzeka. Khona inwele yo. Ngiyakhumbula nginitshela ukuthi ngiyothenga inwele guys, inwele zami. Yo. Inwele zami. Angiyazi lento, angiyazi. Bengisascreenshot izipho zakho awenze love nakho. Ngimisa kanjani? Ubutobres ukhona, Dobres. Yibo. Inwele zami. Hey. La ngizoyithola khona kube ngathi angena umuntu. Koba nje ngathi angena umuntu nje la. Nkulunkulu wami. Yabazi ubiye phuyephu. Uthi ngami ngiduba TikTok ngiblockile. Hayibo. Wena uduba TikTok. Wema. Ayikho into enjalo. Yazi ayikho into enjalo. Lapho kade ngidla Purity. Ama-Purity amasephelile. Ngiyabona. Ngijwayele ukuthenga ama-Purity amaningi, guys, amaningi. Awasekho. Ngayo. Angizazi mina ukuthi ngizoba umama onjani. Ingane zami futhi ngobe ngiyidlela ama-Purity straight. Ngobe ngiyidlela ama-Purity. Because I like it nje. Hayi. Mama udlela ingane and ngizobe ngiyidlela nje. Ayikho into nje. Yazi ayikho into nje.